Waikupa abafana the of Gold Joburg All Stars. Pants Connector. Wayenza indaba wemzomuhle. Wabano sendi. Ukhumbule tell stay of the movement. Hey, siyayivala. Ingabe kuyophela kunjani na? Nami ngiyayibuza. What amaperete? Abafana bathanda imali. One laphana the Joburg All Stars the City of Gold. Wanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Nami ngiyayibuza. Ukuthi ngempela lase liyafathaza Nkosi yami liyakhemeza. Bangalikoba noma ngabe kunini na. Wayenza indaba mzomuhle phakathi ke manje boxini. Lase liyabaqeza abafana balapha ke bamaperete. The Joburg All Stars. Utusombebe akenbuye lapha lobo umhlabe ulingana nawo. Abafana base 3. Pants kone panima. Babhekane nabafana the City of Gold. Udando Khoza uMatumane. Ubika JJ Skalo. Umchomani Kandaba. Uchimi. Bathola the navigator Ntokozo Memela. Ubona uSkara akathindwa. Ulisiko. Ubona uKhamolo Libisi Festival Mataba. Bathola mfana futhi mlotshwa. Usister Monica. Naselia po my pole nabafana bamaperete. Liyangaphandle uSombebeke the City of Gold. Joburg All Stars. One abafana baseGoli. One amaperete.